Sanibonani nonke, ngiyanibingelela. Igama lami nguZophila wakaNgwani isibongo. Usuku lami namhlanje umhla 25 October, lapho umnyeni wami ezongembathisa, ezongikhehla. Ngithi angibonge kakhulu, angenzele kona, izandla zidlula ikhanda sotobe. Engathi konke kungakhanya nje, impilo yethu iqhubeke kuze kufike ekupheleni. Ngibonge nakubona bonke abasingathile kulolu suku, abangani, ihlobo, umndeni engisebenza nabo, abasebenza nomnyeni wami, abakomalume wethu sonke, bonke nje ngithi ngiyabonga kakhulu. Ngiswela umlomo inkulungwane wokubonga. Siyabingelela, igama lami nguKetsi, kodwa ngaziwa ngelikanti ezimnandi. Silana ke kwaMkhizwane endaweni yaseHlanzeni, emakhaya, makhaya ngempela. Ekuthiwa induku ethi gawule izweni ke, ayi, namhlanje sibonile. So siyabonga ke bafowethu, namhlanje besize la kusuku engizokhehla ngalo uMangwane. Siletha izinkomo, siphinde senze umembeso, bese kuba umkhehlo. Usuku elihambe kahle bafowethu, selizela phela njengamanje. Sibonga kakhulu nje abantu abasisingathile. Ngibonge kakhulu omakhelwane bami esisuke nabolundi, ihlobo zami, omzala bafowethu, omama, o-aunty. Siyabonga nje kakhulu bafowethu. Lolu suku lube impumelelo ngenxa yeni. Kube beningekho, bengeke lube impumelelo. Namhlanje nje sizothi mesiqeda siphinde sibuye lolundi, sibonge nje kongwane, kube mnandi, kube njeyana. Nibonile ke nani, nisazoyibona futhi esigcawini ngiyigidela ngedwa, bengekho makoti, ube yisibukeli. Siyabonga kakhulu ingane zakwethu, siyabonga.